Lord. Lokumako. Uye Lady Bless Bishop Rose. So ngeza ukujabula bazali. Amen. Mangijikela apha. Suka kude. Nalo press wami. Suke kude. Sikoma sazekale la imini. Umuwe. Kana wasithatha umkhulu wasila sabana sakwenza kanjani namanje ubona ukuthi umkhulu akasekho wamlala wathi bonke wezeklasini nabantwana bakhe sisonta kakhulu ngiyabonga khona lo mntana ngiyabonga ngabe kungasuki ngoba into yonke ihlala umama uyovuma ukuthi baba yethi so manje ngathi ungahlala nendlela ungajina babuka press wami ungajini futhi umasigula lapha eklasini awumani uthatha iveni yakho ulayisha umzalane usesibhedlela ngepetroli yakho kodwa umama zange ngiyabonga so nami ngoba isikhathi sincane baseRoma 15 sasive sika 7 bese bangivulele Philip 6. Hallelujah. Amen. Funda incwadi kwabaseRoma chapter 15, Roma chapter 15 iverse elilodwa 7 elifundeka ngendlela lithi lapha phezulu bonke mabaphathane ngomoya kaKristu. Athi number 7 ngalokho yamukelanani njengalokho noKristu wasamukela ukuze kudunyiswe uNkulunkulu. Amen. Enthandislo lapho sithi bonke mabaphathane ngomoya kaKristu. So baba noma isiphethe ngomoya kaKristu lapho phasi. Asibandulula. Sisebenza sonke. Siba lento wanyandiwa sonke. Akuna ukuthi uyenza kanjani wenza so endleleni amandla akukuthi ngoba umthetho Mom, tell them to come on. We are not Hallelujah. Incwadi kaFilipi chapter 4 amavesi amathathu ngicala lapha ku4 nge5 ku6 kanti phezulu isihloko sakhona sithi iziluleko zokuqina nokuzwana ekukholweni nokuthokoza enkosini. Athi number 4
thokozani enkosini njalo njalo, ngiyaphinda ngithi thokozani. Athu number 5, ukubekezela kwenu akwaziwe ngabantu bonke, inkosi iseduze. 6, ningakhathazeki ngalutho, kepha kukho konke izicelo zenu mazaziwe uNkulunkulu ngokukhuleka nokunxusa kanye nokubonga. Amen. Kodwa namhlanje ngibongayo uNkulunkulu futhi kuze kwenzeke. Ngiyabonga baba. Ubekezela. Ngidana ubekezela kuze kwafika isikhathi sokuthi ngabe ngiyethu. Kodwa ukuthi lencwadi konke enikhuleka ephilisa nje marutena project ori niya ishara nomama mamkhuleka angithi ukuthi manje angisaboni kahle kwenzakalayo angisho isicelo zethu nengizolokhu ninani imihla yonke nasihlangana sisonke angeke ngadlalisa. So njengoba besiphethe namhla akukho ukutshentsha ukuthi namhla sekunento entsha or into entsha. Njengoba besiphila asiphile impilo le yethu sonke njengoba besiphila uzobona ubaba uSibiya ukwenza nathi ababa uSibiya ngiyambonga ubaba uSibiya. Ngiyambonga ubaba uSibiya ngoba bagamela ahlala nababa uSibiya noma nje athi akwenziwa sonke ekholweni samaso. So ngiyambonga lapha uSibiya naye uyidlalile indima kuwe njalo sekhaya. So manje ngithi bonke sicela uNkulunkulu asize bonke ngosani nezicelo zenu nizinikele ninganiki angithi bongani namhlanje siyabonga Nkosi yawuthembisa.